kakhulu sibalila usibonelo akaDube umqhubi wazo leza imoto lezi einabashayeli abayiphatha kahle abahambisa ingane kahle emakhaya abahambisa bonke abantu la kumele baye khona ngesikhathi abafisa ukuya ngaso. So ngingacela ngekhaya ukuthi ngifike sizothi kuyixoxa kancane because ngezwe ngathi nibuyinile ney'nkinga ey'khona. Iy'nkinga ey'khona siyazazi kodwa isikhathi esiningi iy'nkinga ey'khona zisuke ingadaliwe udrayiva waka-Bolt noma waka-Uber. Into enokwenzeka umuntu ufike angene ka-Bolt noma ka-Uber asebenza lwehlupha amaklayenti donsa imali enkulu iklayenti alikhokha u-28 ethi nayi kukude kabi lapha ngifuna u-40 mase amaklayenti nina niyamceba ka-Bolt mase nimcebile masethi u-Bolt noma u-Uber ndoda asikwazi ukusebenzisana nawe sicela ukuthi usihlehlele mase iyavalwa i-app yakhe. Ukuvalwa kwe-app mase ehamba-ke iy'ngoja zakhe hambe efuna ama-app thothi i-app engenasithombe or i-app eveza omunye umuntu kodwa kufika omunye umuntu. Ukuphepha kwenu-ke kubonakala lapho ukuthi ugibela imoto yomuntu ongaveli kwi-app. Angithi kuma-app-eni kuvela igama lomuntu, isithombe somuntu nemoto. Uma lokho kuyi-app kungakona lokho usukubona ngamehlo usuke usuyilahlile uma ungena kuleyo moto. Thina uma singena kulowa msebenzi there's no way ukuthi umuntu engenza i-crime. Ngibonile lapha kade kuvele ngisho kidnapping. Ayikho i-chance ukuthi umuntu wethu osebenza nje ukuqondile ka-Bolt noma ka-Uber enze i-crime efana no-kidnapping. Ngezwe ngathi sigwetshela u-30 years siyalisaba-ke ijele thina siwu-drive. Thina masingena ka-Bolt kudingeka i-P_D_P. I-P_D_P i-expire every 2 years. Uma uyovuselela i-P_D_P kuhlezi kudingeka lapha iy'thupha. Awugcini ngokuyo-check-a lapha yini uSpawu Postnet because bafike badinge zaka-Postnet kuphinde kuzodingeka zaka-SAPS. So nangephutha ukuthi uhlukumeza abantu ngapha ubwazi usazophindela ka-SAPS ngoba ngeke usabuye. Ukhona wakwenza ngapha Verelebo bahlutha intombazane isikhwama ekulweni kwabo ngenhlanhla sagcina entombazaneni isikhwama. Angithi iy'khwama zinalento lecolezelayo lezi zabantu besifazane nhlanhla leyo kwasala iy'thupha zakhe. Bamlinda ufana kwa-expire i-P_D_P yakhe wafika e-police station ezovuselela i-P_D_P kwa-check iy'thupha zingcolile kwa-check icala kwathi hayi hlala la sikwenzele ikhofi lafika iveni lamthatha. There's no way ukuthi udrayiva wethu engakidnapha umuntu. So akukho obekukuningi ebengathi ngingaxoxa nani bengizothatha imibuzo uma ikhona imibuzo ngicathi ngavela njengamanje.